Hello guys, welcome back to Chef Soul TV News. Ngibingelele nginamukele ke kuyona i-channel. If umusha bafuthu ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ke ulike each and every video esipostayo. So la bafuthu ngithindwa udaba kakhulu lama episode nje kakhulukazi ke akhe umseleko lo walo ke uthando nesithembu. So ngayithembisa ukuthi ke ngeke ngiphinde ngikhulume ke ngendaba ke zezinto ezifana ezithinta nje u-DStv nani because of izinto engeke ngabhekana nazo ngenkathi ke ngikhuluma ke ngezinto ezidlalayo lapha ku DStv. I guess ke kodwa mhlawumbe ama mistakes ebengwenza nami ukufaka into kanti kawazi kuzoba ne copyright phakathi, but then ke you'll just see ukuthi ke kwi background yami kunezithombe only, ama video ke angisawafaki kwasanhlobo. I only analyze into ke kodwa ngibe ngisebenzisa izithombe not ama video. So nalabo futhi we are talking about udaba lwakhe ubaba uMseleko, as we know ukuthi ke kulama episode nje a late abantu abaningi ayabathinta kakhulu, especially ke uyabona ukuthi ke ziningi nezinto ke abhekene nazo engizoqala ngako nje lokho engikubonayo lapha ngwami okuthinta ke kakhulukazi lapha uMangwabe okay nengane yakhe lapha ingane yakhe bathi uMalwande the time ke belapha yana ke bese spam and doing their nails lapha inyawo zabo njalo. So bekhuluma nayo ke ingane ekhuluma about I divorce, ekhuluma ebuza ukuthi ke ku possible kangakanani ukuthi ke lengane ke mhlambe ke ikuphi okungayi affect noma ingaphatheka kangakanani uma ukuthi ke kugcina lokhu ukusho uMangwabe ke kuyenzeka nokuthi ke the time ke uMseleko ekhuluma ecasukile naye washo izinto ke ayingayiqondile futhi ke ingane iyagcina ke izizwa, uyabona noma ke izibona ke kuma episodes. So sibona nje even nange birthday yakhe izinto eziningi ezihlukahlukene ezenzakalayo lapha ke during the time of i-birthday i-celebration lapha ke njengoba kade kwenzeka kuthiwa ke kukhalwa nangompumelelo bafethu abantu abaningi because iyona into engidonse kakhulu leyo futhi ukuthi ke abantu abaningi they are talking nje ngapha nangapha sengithi hayi ke it draws my attention to go and search and see ukuthi ke ngempela yini le abayishoyo abakhala ngayo kangaka ngompumelelo. Kuthiwa ke umpumelelo uMseleko ukhombisa ke inhlonipho akayikhombisi kahle inhlonipho lapha ke kumakhosikazi kababa wakhe uphinde futhi afuna ukuphatha alawule ebe ingane kusho abantu yabo mfethu nje ngizoyisho lento ngingananazi ngingaloke ngishona lena kuyona yonke imindeni uma kunobaba wakulelo gceke namakhosikazi ahlukahlukene noma kungasewona amakhosikazi official but enezingane ezihlukahlukene kubantu abahlukahlukene. Lezo ingane kodwa kube kukhona ingane yomfana endala ebizwa ngani ngenkosana. Inkosana ayikaze yathandwa umuntu uma kunomuntu wesilisa noma kunobaba ozala ingane nakwabanye omama. Labo omama labo ngeke vele ayikho into eserious labo omama abayoyithatha kuleyo nkosana leyo. Ngisho kuthiwa isho into right, ngisho kuthiwa isho into ebheke eceleni. Kuye kube kuhle kwesinye isikhathi futhi ukuthi ke ingane mawubona wena ukuthi ingane musu kuloke phela ukuhlebeza kwabanye ukuthi uthi yini uzenza ukuthi uyini, cha hlala nayo phansi wena njengomzali ingane le uyitshele, yabo ukhulunywe ukuthi uyitshele wena direct nokuthi lokuhlebeza ngayo eceleni because ayikho into ozoyifunda lapho leyo ngane leyo noma ayikho into ezoyishintsha ngalezo zenzo, yabo enithi nina ibheke eceleni ngazo. Okay, siyayibona izinto ke umpumelelo azama ku-entertain ngazo ubaba wakhe, indlela enza ngayo at some point azama uku-entertain ngayo ubaba wakhe, meaning leyo nto leyo abantu abafail uku-understand ukuthi ke umpumelelo ubaba wakhe umbuka njenge role model kuyena. That's why ngaso sonke isikhathi akungasekho lula ukubona, uyabo ukuthi ke okay sengenza wrong la, in as much as ke ngizama ke ukukhombisa ubaba ukuthi mina I can do this, I can do that, kodwa lokho esengikwenza njengamanje lokho esengikwenza njengamanje kuyaphambana nama values omphakathi noma nama values
abantu nje bebonkana yabo. So I guess abantu laba misjudge khona ukuthi ke zonke izinto lezi nikhumbule ukuthi ke impumelelo ukhuliswe uye umseleku, zonke lezi zinto lezi enimblame kuzona nina njengabantu o njengababukeli, izinto lezi akade eyibukela izenziwa ubaba wakhe esakhula. So yena ufuna ukuthatha la avele akhulele, ufuna ukuthatha la ekugcine khona ubaba wakhe, ofithi ke ngebhadi ubaba wakhe usaphila, kusamele yena aqhubeke nokuba ingane, aqhubeke nokuhlonipha ke futhi ke ngendlela abantu abathi akahloniphi ngayo. Angazi ukuthi ke iziphi izinto ke mhlambe ke azenzayo yabo behind the scenes ezikhomba ukuthi akahloniphi. If kuyikuthi ilanguage mhlambe ke laba le abantu abakhuluma ngayo ukuthi ke ukhuluma noma kanjani, well uma ukhuluma ke into enoqiniso isikhathini esiningi abantu baye bathi uyadelela. Uma ukwazi ukuraise izinto ezama issues futhi ke ube direct nje ngazo, ube brief futhi, abantu bathi uyadelela. So I guess mina ngokumbuka kwami izinto eziningi mayekhuluma uba straightforward futhi usho leyo nto leyo, into futhi ayaziyo, into futhi kushuthi ake afeyisana nayo. So I feel like even ngisho nabo mawakhe uyabona ukuthi okay fine, kunonkosikazi kaMsele odelelayo la, okay kunonkosikazi kaMsele owenza iphutha la, but akaliboni iphutha lakhe. Yizo zonke lezi zinto lezi ezimenze waba umuntu wokuqala okwazi ukuthi ke akhulume izinto, kodwa futhi akhulume lezo zinto on behalf of ubaba wakhe yabo, akhulume lezo zinto umuntu ovikela ubaba wakhe. So if lo mfana lo akekho, angazi ukuthi ke ngabe umseleku ke ukholelwa kubani ukuthi ke engamvikela nanoma yini nanoma yikuphi, because lo mfana lo ukhona eceleni kaMseleku nje, ukhona njengomsizi wakhe yabo, ukhona njengomuntu athembele naye kuye ukuthi okay fine, umngani wami oqala lo in as much as kuyingane yami, kodwa futhi ke umuntu ingane engakwazi ukuthembela kuyona, engakwazi futhi lengane le nokuthatha izinqumo on my behalf. Zikhona yebe ezinye izingane kaMseleku, but nikhumbule ukuthi inkosana lesikhuluma ngayo asisho ukuthi ke ayithathe amandla kababa wayo esaphila yabo, asisho futhi ukuthi akenze izinto angahloniphi just because uyinkosana, cha. Kodwa umthetho ke kababa wakhe uhamba phezulu kwayo. Mayiqinile imithetho kababa wakhe, nomfana nizombona ngathi ke uhlaza, but then bafethu ke asiqhubeke, bafethu asiqhubeke. And then ke khona la engibona, yabona nje, this was a moment where ngibone khona ukuthi okay fine, lokhu ngani uMayeni uyadelela kahle kahle, yeah, she's very disrespectful towards ke abantu nje, ngizothi abantu yabo, akekho umuntu amaziyo, because ke uma ngithatha ukubheka nje la inkosi bikhuluma lapha yana, inkosi ichief leya ubabucele mangaphosisi ngingizwe kahle, was delivering a speech. Lesi speech lesi mayes deliver ubaba loyana umseleku uthuli njengendoda yomuzi noma njengenhloko yomuzi, uthule ulalela inkosi yakhuluma. Lo ukhuluma yedwa uyazwakala, ngisho ukuzwakala because kunama mic la. Uzuthuliswa ubani? Uthuliswa umseleku. Akuve yini kunkosikazi wakho kumele ngabe ukhuza abanye abantu abafikile as ama guest uma ukuthi baba ngumsindo yabo. So I don't think kube isibonelo esihle lesiyana yabo esenziwa uMayeni, futhi akaliboni nephutha lakhe emva kwalokho nje yabo, akaliboni ngisho ukubona iphutha lakhe. That was very wrong, futhi ke kube nobuhlaza nje obukhona phakathi. Then ngizobuyela kancane futhi kuMpumelelo, khona la akhuluma khona ngendaba yokuthi ke bambiza ngebhube esilala ekhaya. I think lokho akukhulumayo vele ku-originator from indlela vele kushuthi indlela abambiza ngayo, indlela ababona umthetho wakhe uqine ngakhona, ngenxa yokuthini uhamselana nokababa wakhe, uhamselana nokababa wakhe. Not 100% wezinto ke azenzayo ke ezizoba right noma ezi-right yabo, but nikubheke esikhathini esiningi ukuthi ke umuntu yabo, umuntu, abantu abaningi umuntu mebengamzwisisi kahle, there must be something right ngaye, there must be umthetho ke i-ruling ahlale ethi ke yena uhleli kuyona. Kufana nomuntu ke osuke egade endaweni ethile yabo, nephoyisa elingafuni bribe, elingafuni lutho
hawu wena uyazitshela usungazi uzibona ukuthi uyini kanje, kodwa into osalayo oyenzayo uqinisa umthetho ukuthi-ke kungabi khona yabo okurong okwenzakalayo just because sekulahleke umthetho wakhona lapho ekumele mhlawumbe engabe semgwaqweni, engabe isendaweni egadwe kuyona, engabe ikuphi nakuphi yabo. So abantu they end up hating they end up hating umpumelelo. If kodwa ungahlala phansi ubabuze bazothini, hayi uyadelela, udelele wathini kubani yabo, ngokwenzani yabo. Kade bemncoma nje zolo lokho abantu, ngoba abantu bayakhohlwa, kade bemncoma nje zolo lokho, kade evikela ubaba wakhe kuney'nsolo zokuthi-ke kwafika umuntu ungaziwa waseleyo muntu lo wamthela uthulini umfana. Bamncoma abantu into engendala, into nje. So yeah bafethu, siqhubeke and then-ke sifike kule part le kwaphumseleku la khona ebiza khona ingane kaMangwabe. Abantu abaningi futhi-ke banokuxwaya lapho ukuthi-ke hawu awukhami futhi manje kwenzakalani la, bathi amanye uyayincengela, uzincengela kubantu bakwaNgwabe bla bla bla, yabona-ke nje leyana angiyingenanga because angiboni isidingo nje sa le part le la khona-ke lokhu ngane ebiza lo mfana lo, but okungenzeka ukuthi-ke ngempela-ke uzama-ke ukuthola ama-points yabo, because-ke uMangwabe-ke had something to say in regards to lokhu ngana isehlukaniso nje nayo yonke leyo nto leyo, or else beyincengela ngey'nkulumo azisho ngaphambilini kanjani. So I guess abantu-ke mhlawumbe baqinisile in that part. I don't know, but then-ke you can tell me kwi-comment section if kukhona mhlawumbe-ke ofisa ukuthi-ke ubheke noma-ke okuwumbono ohlukile yabo, njengoba ubona nje ubonile nasey'thombeni njengoba zilokhu ezishintsha la ngemuva. And then at the same time futhi-ke khona iphathi engiyithandayo la kuvezwa khona I think uba lo mama lo uNdlunkulu wakhona. Lo mama ukhomba ukuthi-ke always naye usesayidini likaMseleki, in as much as kukhona la asuke engaboni ngasolinye khona naye, kodwa uyabona ukuthi okay fine, most of the time uyakwazi ukuthi-ke emsupport ey'ntweni eningi yabo, uyakwazi ukuthi abuyisane naye. And ama-episode lawa akwenze ekugcineni ukuthi ube emotional kakhulu, because uzobona iy'nyembezi eziningi kuMseleki njengoba engaphathekile kahle yabo. Once mayekhuluma kufika leso sigaba leso useyakhala manje yabo, because umbonile nakwi-speech sakhe uyakhuluma nje izinto, kodwa manje sometime at the end uyagcina njani uyakhala. So kuningi okwakhelene okukuyena ngaphakathi. Khona nje le part le akhuluma khona futhi noSney, bathini uthi omunye lapha ku-Facebook, angithi-ke nje indaba yesithembu nje ayikho right, Mseleki is going through a lot manje. Le nto-ke yesithembu mayihlula yena nizoba yini? And beside into yesithembu uyagula, at the same time kumele anake abafazi bakhe, kuney'ngxabano ngapha nangapha, uthi nje lo yana-ke kuningi nje yabo. Uma kulesimo lesi I think akumele ngabe-ke uyakufila konke lokhu kuyinhlungu mhlawumbe eziza ngale ndlela le eziza ngayo kuye uMseleki. Kuningi okuright okumele ngabe-ke kwenziwa abantu abasondelene naye. For instance nje nangu uSney la wenzela ubaba wakhe izinto ezinhle, uyamthengela noma kukuncane, but uyabo umuntu osuke egula unenhliziyo encane, ngaso sonke isikhathi udinga ukutotoswa, kwenziwe nje izinto ezi-right for yena up to a level ukuthi-ke uyarecover uba right, and then kuyima niqala-ke nimfuhlela ngezinto-ke ezama-challenges noma-ke izinto ekumele abhekane nazo ngaleso sikhathi yabo. So I think nala untombazane loya wenze into e-right kakhulu, even though this part was emotional yabo. Baningi abantu engikhona ukuthi bathe mabebuka le part le, and then-ke bezwa ukuthi no
akubekezeleki yabo. So kuningi okwenzakalayo kulo baba lo, kuningi ngalendlela ayisimanga, but then again okwenza ukuthi-ke kodwa ngathi uba nesisindo kakhulu emahlombe ilento yokuthi-ke akaphathekile kahle nje empilweni yabo. So iy'ngane zakhe-ke ziyamfisela ukuthi angathi-ke enga-recover. Kahle kahle into ezimfisela yona kakhulu kunokunye ukuthi-ke nje impilo ibuye yabo, a-recover. So I guess bafethu, if ever kukhona engikushiyayo engifisa ukuthi singake sithi ukuthi sikhulume ngako, you can comment down below, siyotholana khona-ke kuma-comments bafethu. Yeah, ake ngithi manje ngibonge for ukuthi bafethu-ke you watched i-video up to ukuphela kwayo. Ngibonge futhi ukuthi-ke you subscribed to this channel. Ngibonge ukuthi-ke you liked i-video. Do watch other videos bafethu siwapostayo kuyona i-channel. Don't forget to press that ring yabo, leya bell leyana, ukuze njalo uzothi mesiposta uthole-ke nawe i-notification. Anyways bafethu, danko.